Muva nje eDiepsloot kubulawa ngesihluku abantu abayishumi nesishiyagalombili kulomphakathi. Izakhamuzi zikhomba ngenjumbane abantu bokufika. Inkinga ukuthi abantu ba-18 bafile la eDiepsloot. 18 people. And uyazi babulawa kasixhuku. Hayi ukuthi izibhamu nje. Bayabulala nje ngathi izinkukhu nje. So lento lena asayifuni lapha eSouth Africa. Semele baphindele lapha abathola khona. Ithe ikhuphuka inhlamvu yelanga ungqongqosho wamaphoyisa ehambisana nosigaxa amabhande bamaphoyisa bese bekhona lapha ukuzodambisa isimo. Masibuya Friday sizobuya nominister umtwalethi okuyena odila ne-issue yama-immigration. Sizozama ukuthola uminister we-small business ukuthi azokwazi ukukhuluma nani ukuthi niwathola kanjani amathuba lawa ethiwa avinjelwe abantu abangafanele ukuthi benze lawo mathuba sikwazi ukuthi sizosebenzisana. Nowengamele ezokuphepha komphakathi eGauteng uthelekile wethembisa ngezinyathelo. Once detectives are on the ground, they will see action. Most people will be arrested. Those, especially of cold cases. Cold cases as far as dockets that have been closed because they are undetected. So in other words, the person has not been arrested. So those are the dockets they're going to look at and reopen. Izakhamuzi zifuna kwenziwe ngcono ukusebenza kwamaphoyisa endaweni bese nomnyango wezasekhaya uqinisekisa ukuthi baphuma baphele abantu abakuleli ngokungemthetho.